Malingavele liyikhethe igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela samaMpondo baba mkhulu phakade awe. Ungenze njani? Igumgedlela namhlanje lithi aleke lichaze lo mbango omkhulu kangaka wezenkolo. Ikakhulukazi yona inkolo yobuKristu lena nezinye izinkolo zase-Afrika ezivame ukubanga. Ngabe yini imbangela yombango omkhulu kangaka na? Imbangela enkulu kakhulu iyona inkolo yobuKristu iyaxabana kakhulu nazo zonke ezinye izinkolo zase-Afrika. Njengoba phela emazweni akhona e-Afrika eze abulawa ngisho amasonto ayo lenkolo lena. Ngoba iyinkolo ekhandwe kwisisekelo samanga kanye nokubukela phansi amasiko ezinye izizwe kanye nezinye izinkolo. Le nkolo lena ithatha sengathi imuphethe uNkulunkulu omenzi wezulu nomhlaba, futhi nezikhiye zasezulwini zikuyo le nkolo yobuKristu. Yiko kanye-ke lokho kufike kuyiqhathe kakhulu kanye nezinye izinkolo zase-Afrika nanakho ukuthi phela le nkolo yobuKristu ifike nabo abacindezeli be-Afrika yasetshenziswa ukuthi igqilaze abantu. Njengabo labantu abahlukumezeka kakhulu baseCongo ababenqunywa ngisho izandla benqunywa phela uye umholi omkhulu lona uKing Leopold wayefike nale nkolo wabulala izinkulungwane nezigidi zabantu egameni layo lenkolo ukuze phela bezuze umnotho wezokumbiwa phansi. Befike nesithombe sendodana kaPope lona osayiphupho lawo ama-Afrika ahungulekile yile nkolo athi indodana kaNkulunkulu. Phela inkolo yobuKristu lena ngabe kayigxekwa ukube awekho lamanga afakwa yibo labalandeli bale nkolo, ngoba phela le nkolo iyinkolo ekuthiwa i-Western religion. Inkolo yakhona eRome iphethwe khona kanye nayo indodana kaNkulunkulu wabo oyilanga. Njengoba uvame usibona isithombe sale ndodana siba nesithombe selanga ngemumva ukuchaza ukuthi i-Son of God, indodana yelanga. Le nkolo inhle kakhulu ngoba ayihlangani namasiko ase-Afrika futhi ayihlangani namasiko akwa-Israyeli noNkulunkulu wakhona okuthiwa uJehova ofukuzisanayo, ohlabisana imihlatshelo yakhe yezimbuzi nangamaphasika akhe nangamasabatha akumele agcine. Nanokulokhu ukhethelwa ukuthi idlana ini ngasikhathi sini nale mithandazo eminingi kangaka emihlanu, ekuseni emini ntambama ebusuku entathakusa. Nalento yakhona kaNkulunkulu onguJehova yokuphendula abantu bebe ngabaprofethi bese beyahlupheka bebulawe ngabantu. Nayo yonke le micikilisho yakhona yokukhetha indlela yokuphila ukuthi ungalali nomfazi womuntu ubulili obufana nobakho. Nazo zonke izindlela zokugqoka ngendlela ethile yokuhlonipheka uma ungowesilisa noma ungowesifazane. Ushayelwe nemithetho eminingi ehlukumezayo ukuba ungagundi ungashefi nesilevu sakho. Nayo yonke imithetho yokuthi kumele ungene umfazi kamfowenu oshonile. Nazo zonke izinhlawulo eziminikelo yezono lapho kumele uhlabe khona izimbuzi ngenxa yezono ozenzileyo. Nawo wonke amasiko okuzalwa kwabantwana owanikezwa uNkulunkulu ukuthi mawuzele umntwana kumele wenze njani. Nowesifazane osanda kuthola umntwana kumele azile izinsuku engathinti lutho lukaNkulunkulu nolwendoda yakhe. Nalapho eseyinsukwini zobusha bakhe khona engathinti lutho lukaNkulunkulu nolwendoda yakhe. Nokucindezeleka kwabantu besifazane lapho uthola abantu besifazane bengavumelekile ukumela amadoda bebengabefundisi. Yonke le mithetho kaNkulunkulu ekwenza uzizwe ungakhululekile athi ungazidwebi namabala ebusweni nasemzimbeni wakho, futhi ungahlobi ngama-cutex namaroji kanye nazo zonke izinwele lezi ezixhunywayo. Iyo yonke-ke imithetho lena kaNkulunkulu wakwa-Israyeli ehlupha abantu. Ingakho kwaqhamuka iRome
yachazela abantu ukuthi yena iza nokungcono kakhulu, ngoba phela yonke lemithetho ngokohlelo loNkulunkulu waseRome, i-Son of God, ayigcinwa yonke lemithetho uphila ngendlela oyithandayo. Iyinkolo yenkululeko, iChristianity, imnandi iphelele. Uma ukade wenza izono zakho zonke kuye kuthiwa ziyahlanjululwa ngegazi lemvalo. Ayikho imibuzo kumele uyiqhube uyoyihlaba. Ugqoka noma yini ngesikhathi osithandayo, udle noma yini. Nayo yonke le nhlobo yemithandazo eminingi kangaka kayikho. Uthandaza ngesikhathi osithandayo, uhleli noma umile noma ulele. Uyaligunda ikhanda noma uliyeke, ukwena ukuthi uthanda ukuphila kanjani kule nkolo. Awuloboli, awusifaki isiphandla, awuyemulisi ingane, awuyenzeli umhlonyana, awumukhehli umfazi, awumutheli ngenyongo. Nayo yonke imikhuba yase-Afrika yemhlomuhle eyenzelwa abafana, egqilazayo, nayo yonke imisebenzi yokukhumbula yasabalala othulini lomhlaba, kuhlatshwe izinkomo nezimbuzi, kulandwe abantu ngamahlahla. Akakwenzi konke lokhu umKristu. Ma umuntu efile ujikijelwa emgodini kuphele ngeswayi, futhi akazihambe izinyanga nezangoma nabathandazi. Inhle kakhulu le nkolo yobuKristu. Yoniwa into eyodwa ukuthi kufike zona izizwe zase-Afrika zingenelele kuyo le nkolo, bese zifika namandla zifuna ukuqamba amakhulu amanga ukuthi zihlobanise le nkolo yase-Europe nenkolo yase-Afrika. Zifuna ukufaka zonke izinto zakwa-Israyeli namasiko akhona, bese ziqamba amanga zithi zilandela le nkolo yakwa-Israyeli. Ilapho-ke kufike kuqale khona-ke umsindo, ngoba nakuzo izinto zesintu lezi, uma kuzotholakala imali bayangena labantu abangamaKristu. Njengawo amalobolo, uma kufanele kulotsholwe bayangena emalobolweni. Kodwa mase kufanele kukhehlwe kuthelwa abafazi ngenyongo, bebaleke bethi thina siyakholwa. Phela ilobolo elamasiko ase-Afrika. Njengoba lezi inkomo zinamagama, kukhona ngisho inkomo yaso isidwaba. Njengoba umukela amalobolo umKristu, uzosifaka yini lesi sidwaba na? Ibandla belizama kakhulu ukuyilandela le nkolo yobuKristu. Ibona ofakazi bakaJehova, futhi awuvamile ukubabona benomsindo, ngoba babuqonda kahle ubuKristu ukuthi obase-Europe, kodwa futhi bayabulandela. Noma sebeqalile nabo ukungenelela kulezi ndaba zokulobola, sebezoqala beshintshe imithetho yaleli bandla emihle kangaka yasentshonalanga. Le nto yoniwa ngabafundisi bokuqala babezama ukuheha abantu base-Afrika, ngoba bazi ukuthi bayamthanda uNkulunkulu. Bese bethi le ndlela iyisa abantu kuNkulunkulu wakwa-Israyeli, besho beqamba amanga. Nayo yonke le migubho yaseRome, okhisimusi, ama-Valentine nama-Easter, imigubho yaseRome, beqambe amanga bethi imigubho yakwa-Israyeli. Bethi ukuzalwa kwenkosi umsindisi, besho uYeshua. Bephinde bethi kukhona nokufa kwakhe, besho ama-Easter. Kodwa kulo iPhasika kuhlatshwa izimbuzi, wona futhi amaKristu awahlabi neyodwa imvu noma imbuzi ngalo mgubho wawo, ngoba phela kusuke kulandelwa u-Easter, isithixo lona esikhulume ngayo. Bese beduma ngokukhotha amavesi angekho, beshe benqamulela indaba bengakuqalele ekuqaleni ukuthi bekade kusukephi kuze kwenzeke leyo nto. Uthi mawusuyiqala indaba ekuqaleni kulelo vesi abakhuluma ngalo, uthola ukuthi ayikho yonke le nto abayishoyo. Njengoba nale iBhayibheli lisuke libhalile ukuthi abaseRome, iRome ayikho e-Afrika, basuke bekuchazela khona ukuthi sesizokufundela ngamasiko akhona phela entshonalanga aphambanayo namasiko akwa-Israyeli e-Afrika. Kule nkolo awumtholi umlungu egxeka inkolo yase-Afrika, kodwa kuye kube yibona abantu abamnyama. Kule nkolo umfazi wakhona uyadivosa angashada noma kangaki, kodwa kwa-Israyeli lokho akuvumelekile. Okusho kona ukuthi le nkolo isiyisa eRome. Awaphele amanga kule nkolo ukuze sonke sizohamba siyozidamuzela abafazi abadivosile. Liyaguqa igumgedlela.